impunga yesintu mhlambe uyisigubhu anaso senza lokho ebhovungana kanti hayi ithongo. Kodwa isigubhu nasa ngithi. Isigubhu asikho ngeke. Lesamanzi efridgini. Isamanzi efridgini nasa. Isigubhu solunaso. Ekuyisona ngithi mangiqhabuka nje ngithi ukuthi mbijana. Hayi lesi bhovungana. Yabona lesi khona lezi bhovungana ezingafunakala. Eduze kwethu ke thina abantu. Lezi ifakwe izinto ongazi ukuthi kufakwe nani? Asingayi lapho. Ngoba manje abakhona bayabukela. Bayazididiyela manje bazothi bathini labafana kanti thina sisebenza ngomoya. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abashosile. Bathi usokhuluza ukhokhobe wethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina bakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala. Sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Awuhethu ngolami. Hauge. Wethu ngolami. Hauge. Wethu ngolami. Ihawukele wethu ngolami hawuke. Wethu ngolami. Ungihawuke. Wethu ngolami. Ihawuke. Wethu ngolami. Ihawukele wethu ngolami hawuke. Nama ngizenzanga. Hawuke. Ngenziwa badala. Ungihawuke. Wethu ngolami. Ihawukele wethu ngolami. Hawuke. Awusuka madoda. Wayithinta kwathi angisukume ngigile. Siyeke mana siyeke. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Mina belembe lenkamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa. Impunga yesintu. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yamncumela insizwa yamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikhona elikholwa ngenhliziyo engadibanda kancane esontweni ugxamugxama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngahamba ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele umashiya amahlakatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elibabaka likaThumbula tshatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo ichannel ke lo ibukele impunga yesintu TV la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo ngonyaka ophelile kudala kakhulu ngafika la noBhovungana uSibisi namuhla ke ngathi angiphinde futhi ngimmeme ku channel yethu enkulu beloke ngilahlekele loke baleke egoli abantu bemdinga kodwa ke namuhla ngikwazile ukuthi ngimthole Bhovungana Nkosi yami asikubingelele mne wethu sikwamukele ku channel enkulu impunga yesintu TV kunabantu Bhovungana abaqala ukukubona ngicela ukuthi uzichaze mne wethu ukuthi uBhovungana umuntu osebenza kanjani ubasiza ngani abantu hayi ngibingeleleke ku channel enkulu impunga yesintu TV ngiyathanda mne wethu umushe ibongo zakho ngoba uzosholo nami awu ushukuthini ngothi ngizisho ngize ngisholo nawe ake inkulumo lena ngangayizwa kahle siyobuye siqedele umntwana kakhokhokazi ke lo uBhubesi awu igama lasethongweni kuthiwa uBhubesi iBhubesi ke liduma ke leli elibhonga kuduma intaba kunyakaza iziba umashaya phansi kushunquthule bese phama wophonda shaya izitha shaya imfamona umntwana omncane ogijima kuthashilana azawudlula ufinish line uyayizwa leyo ugijima kuthashilana azawudlula ufinish line lungileka siqhubekeni umntwana ke wethongo ngumuntu osebenza kakhulu ngomoya ngumuntu osebenza ngokuhlambulula abantu ngumuntu futhi ophinda laphe kodwa ikakhulukazi ngihlaziya amaphupho ngisizeke nabantu kamaphupho abavalekile ukuthi bakwazi ukuthi avuleke amaphupho bawazi nokwakhumbula ngitholakala ke eThekwini ngiphinde ngitholakala naseGoli eKrugersdorp asibonge kakhulu umne wethu Bhovungana khokhokazi asibonge kakhulu umne wethu ngiyazi ukuthi vele umuntu onamandla kakhulu kuwena nakuba likhona ikhehla kodwa umuntu onamandla kuyena khiye isalukwazi
omkhathini koxuku kunjalo umazi kahleke ngoba phela hey ya hayi khuluma bafungane ngeke ngikubone ugijima naye nasemaphusheni ami ngixa ukuthi le ndoda le ngempela yazi abantu abakhulu kangaka yazi ukhokokazi hayi bayeke ngoma bazosuka bathani impunga yesintu mhlambe isigubhu anaso senza lokho ebhofungana kanti hayi ithongo liyakwazi ukuthi likuthathe likuvezele umuntu ozokwazi ukuthi abe yingxenye ekulungiseni izinto zakho uyezwa lona ingakho manje nosibona naye ugogo sidingide ukuthile khona umbiko awesinikeza wona ukuba siudlulisele kuwena. Hey mina ngihlezi isho ukuthi ithongo lakho ngiyalihlonipha ngisho ngoba ngila active ngihlezi ngikutshela akunjalo ukuthi hayi ngiyalihlonipha kakhulu kodwa isigubhu nasa ngithi isigubhu asikho ngeke lesamanzi efridgini esamanzi efridgini naso isigubhu solunaso ekuyisona ngithi mangiqhabula nje ngithi ukuthi ngijana hayi lesi bhofungane yabona lesi khona lezi bhofungane ezingafunakala eduze kwethu lezi ezifakwa izinto ongazi ukuthi kufakwe nani asingayi lapho ngoba manje nabakhona bayabukela bayazididiyela manje bazothi bathini labafana kanti thina sisebenza ngomoya asebenza ngomoya manje ngakho abantu abantu begcine bedideka ukuthi hayi ngeke ubhofungana naye wathwasaphi khona sesebenza nje kanje bhofungana ngifuna sikhulume yona le ndaba le yokuthwasa ukuthwasa bhofungana uma ubuka nje kathina namuhla uyahamba edolobheni uhlangana nomuntu ufaka ibhayi uthi uyambheka omunye umuntu uyambuka nje omunye ubona ukuthi akanayo ke lento kodwa manje nangu kuthiwa ukesimeni sokuthwasa cha omunye ukuthi uyambuza ke uyaxoxa nawe uyambuza ukuthi okay leli bhayi olifakile lichaza ukuthini uthola ukuthi akazi kodwa uthola ukuthi uzwamixile impela umuntu uyabheka lamabhayi asho izinto cishe engahambisani kodwa ke ngeke sisho ukuthi ayihambisani ngoba phela abantu basebenza ngendlela engafani ezingefani kodwa uthola ukuthi umuntu umbathile nje impela umbathe amabhayi akhe kodwa akazi nokuthi yini lento leyo webhofungana uyazi mina ukuthi kukhona umuntu okathelele ebusuku mhlamba abona ibhayi uma liphupha le bhayi leli uma ehambe ya kumuntu afika ene kufanele uthwasa wena nje ungibona ibhayi nje kufanele uthwasa omunye uthola ukuthi uzobona ubuhlalo bukuyena mhlambe bese kuthiwa hayi wena kufanele uthwase wena ahambe ngempela ukothwasa umuntu bese eqedile akasebenzi kodwa yebo kanti wesinye isikhathi ubuhlalo buyavela ngenhloso ukuthi unesigulu esithile emzimbeni uma ufaka lobo buhlalo lobo buhlalo bufika njenganomuthi ozokwelapha leso sigulu esithile ingakho mina ngihlala ngisho bhofungana ngithi akekho umuntu ojikelele njenganomuntu othwasiswe yithongo umuntu osebenza ngomoya ngoba umuntu osebenza ngomoya akatshelwanga ukuthi u1 no1 u2 uyakwazi ukubona ukuthi phakathi kwalo 1 no1 ikhona iplus sign bese kwenza u2 kanti manje umuntu ofundisiwe kuphela kulula ukuthi ashayise webne wethu uthinta enye into ke enkulu lapho uyabona uma ufundiswe wabhala phansi wanebhuku wasuthi wena usebenza ngebhuku isikhathi esiningi uhambe abanye abantu bagcine bengasizakala kunjalo ngobani kuzofika abantu la bedinga ukugezwa bafike babe bathathu noma babe u4 labo bantu labo uthola ukuthi akufanele ubageze ngendlela efanayo bhofungana funeka udonse ngokomoya ukuthi umuntu inkinga yakhe kanjani uyayizwa leyo nto leyo bese umhlambulula ke ngaleyo ndlela leyo eqondene naye omunye mina ke ngihambe nabantu uthola bathathu sihambe semfuleni bayogeza omunye azabuza ukuthi hawu mina wangangifakela lesi siwasho noma mina wangalifaka ubisi yabona umboka ukuthi umuntu uyalimala mase ngihlala phansi ngiyamchazela ukuthi cha lana ke akhambi kanjalo angeke wenze okufana nokomunye ngoba inkinga zena ayifani bhofungana ngixolise mina ukungena emadevini kuke kwenzeke bhofungana uthola ukuthi sizothatha umuntu siye naye emanzini kunendlela esisebenza ngayo kodwa kukhona umuntu ofikile yona bhofungana lo muntu lona uma efika kuyashiwa ukuthi lo muntu lo abantu bakhe bafikile ukuthi bacela ukusizwa kodwa kwabe sekwenzeka into ehlukile kwathiwa kufanele simhlabelelisa ingoma yaseZayoni leyo ngoma leyo angiyazi ngisazokwenza ucwaningo ngoba kufanele ibiziwe ngifakazela wena bhofungana ukuthi uma unebhuku abantu bazofika inkinga zabo zingefani kodwa wena ukubalungisela bese ubalungisela ngendlela efanayo kanti akufanele ukuthi ubalungisele ngendlela efanayo mnewethu umsebenzi wethongo udinga ukuthi uhambe ngokomoya udinga ukuthi ube umuntu okwaziyo ukujula ngokomoya uyayizwa leyo nto leyo ujule enkingeni yomuntu uyayizwa leyo nto leyo bese ukwazi ukuthi umuntu umsize ngaleyo ndlela
Kepha ke mnewethu la indaba la ikhona. Yeah, ekuthwaseni. Sike kuthwaseni bovungane. Kwase kuba ifashion kangaka ukuthwasa. Babukeli bempunga yesintu ukuthwasa into ejulile kakhulu. Akusiye wonke umuntu ekufuneka athwase. Ukuthi manje phela bovungane uzofika kumina solisho leqiniso. Yebo. Ukuthwasa vele mozofika kumina ngisho esikoleni muzawufunda esikoleni. Mawufika la ngizokukhombisa mina ngithi nayi course ye-computer. 10,000 rand. Ngizokuvezela ubuhle bayo ukuthi wena uyayidinga bese uyeza uzofunda le course yale computer. Yebo. Kanti akuyona into oyidingayo ngeke ikuvulele lamathuba umsebenzi. Uthi usuyiqedile ungawuthola umsebenzi. Ungawuthola umsebenzi. Nakhona ke la into eyodwa efana ngoba asikakuhloniza ibhovungane ukuthi khona abantu abasebenza abantu. Iqiniso kodwa alikho. Yeah. Hayi nogobela hayi namhlanje sikubona kusabazosixolela solikhuluma iqiniso. Kunjalo. Sabe lapha siyeke ukudukisa abantu. Yekani ukudukisa uthola ukuthi umuntu unenhlanhla uyabothi unenhlanhla enkulu. Yeah. Mase uyamthatha uyomthwasisa. Hey madoda. Iphazame yonke inhlanhla yakhe umuntu impilo yakhe ishone phansi ithi. Mase yayibuza umuntu uthi kanjani kwaphela ngikwenze konke nje. Mase mina ngiyambuza ukuthi ukwenze konke kusho bani? Kusho ithongo noma kusho ugobela? Hayi no belapha ayiyekwe lento le ukuthi ngiyathanda ubuthe sokhuluma amaqiniso namhlanje. Kunjalo. Ukuthi umsebenzi wethongo manje usuthathwa njengebusiness. Nayo ke indaba. Kunjalo. Kanti njengoba kuthiwa umuntu osiza abantu umsizi. Kunjalo. Uyezwa lonto le akufuneke lento bese uyibuka ngokwemali. Okwesibili icompetition iningi kubantu abayibiza ngabelaphi. Kunjalo. Umunye ufuna ukuthi ngibala ukuthi ngina abantu abangaka abawu15 namhlanje abawu50 abawu100 mase ekhohlwa ukuyibuza ukuthi kulabo bantu bangaka abasizakele. Mina mnewethu kusho ngangena umuntu oyedwa kusho ngangena umuntu futhi angibi na stress. Phela unabhovungana abantu balethelwa yithongo. Ithonga likwazi ukuletha abantu ongeke ubasiza. Likulethela umthwalo elizokwazi ukuthi liwuthwale. Mhlambe nje ngikubuze mnewethu ungabasiza abantu abawu100 osukwini elodwa. Noma ngithi 50. Hey, yabona namhlanje emphelandaba ngike emphelandaba kufika abantu umfowethu ungagqilazeka ngabona ngathi hey labantu laba into abangizela nayo iyesinda kakhulu. Manje mangathiwa labo bantu ke bawu50 kusho ukuthi ngingavele ngizace qobo. Hey. Ithongo phela leli mfowethu ithongo liyakhathaza. Liyakhathaza ukudonsa into yomuntu ngokomoya eyedwa nje. Uhlale naye i-hour. Kunjalo. Uphume lapho uthi ukhathela umunye umuntu oxake ukuthi ukhathazwa yini ngempela manje ngoba phela bebehleli phansi nje. Kanti ikhathi nihleli lapho nidonsa ngokomoya kuningi okwenzakalayo. Kunjalo mfowethu. Kuningi. Yazi ukuthi mina ngisengangena esifuthweni ngithi ngiyokhulela abantwana engibasizayo. Newethu ngaphuma lapho ngiyimvithi. Ngangena i-hour elodwa ngaphuma ngayijijela embedeni. Azumeka same time. Why ngangithinta abantu abaningi abanye ngangibabiza nanamagama yayizwa le nto le ngoba kune group lapha ku WhatsApp enginayo la esifundisa khona ezinye izinto ke esingayivezi la ku channel ezinye sifundisa khona lapho ku WhatsApp so kunabantwana esesijwayelene nabo noma esesambe nabo ibanga so mekuusuku lokukhulekela abantu ngiye ngibazise ukuthi mekukhona odinga umkhuleko akabhale la egroupini ukuthi yini adinga umkhuleko kuyona hambe ngikhuleke ngaleyo ndlela leyo ngaphuma hey wangathi gibela ibhasi iphasade ihamba phezulu kwami akufanele mnotho ngoba manje wakade usunyakazisa nalamathongo abo ekuyiwona adinga usizo ngoba umuntu uma kukhona into eyinkinga kuyena hayi ngoba ikuyena kodwa manje ilapha kulabantu labayidinga bovungana ngiyathanda ngoba wena womunye wabantu abathwasiswa yithongo womunye wabantu ithongo elithema lokwembethe la ngakutshela ukuthi hamba uye kamuntu uyothwasa kodwa lifuna ukuthi lizenzele lona lizenzele kunjalo ngiyafisa ke bhovungana ukuthi ukuchaze nje kabanzi ukuthi umuntu onesiphiwo sabantu abadala yini mhlambe kumele ukuthi ayiqaphele nento ezomenza ukuthi abone ngempela ukuthi kufanele ayothwasa kamuntu ngoba bakhona vele abantu othola ukuthi kufanele bahambe bayokuthwasa kodwa kubona bonke bovungana umuntu wena ohlaziya amaphupho omnewethu ngizocela ukuthi abantu bacacisele bovungana ukuthi uma mhlambe uphupha amabhayi uphupha izangoma zigida njalo njalo kusho lokho kusho ukuthi hamba yini uyothwasa cha mnewethu lokho akusho ukuthi hamba uyothwasa ukuphupha amabhayi ukuphupha ubuhlalo
ukuphupha izangoma igide egcekeni ekhaya konke lokho akusiwa amaphupho achaza ukuthi wena hamba uyothwasa ukuyiphupha wena ufake ibhayi akuchazi lokho ukuthi sekufanele uhambe uyothwasa ukuthwasa njengoba ngishilo ukuthi into ejulile futhi akuyona into ofanele uyitatazelele ukuthwasa noma athi wafune ukuthwase mnewethu kubalekile ukuthi okokuqala uzazi wena kubalekile ukuthi okwesibili isisekelo sakho usazi ukuthi usekeleke iphi iqala kuye ngizwe umuntu athi hayi mina ngithwasile uthi umbuzo ethi angikaze ngenza imbeleko mase uyaxayeka ukuthi kanjani manje owesifazana uthola ukuthi akazange akhuliswe umhlonyana wenziwe kodwa manje ugobela wahluleka gobela ukudonsa lo mntwana ukuthi akakhulisiwe akabikiwe lo mntwana ethongweni kodwa manje uzomenzisa lento omenzisa yona kanjani umuntu athwasa azaqeda athi mina ngisentwaseni angizange ngiphuphe usho ukuphupha hayibo yini leyo awuzange uphuphe kanjani athi omunye hayi bengiphuphe lokugobela kahleni bo bazalwane hayibo kanti futhi manje uyaphuphela omunye umuntu ayike sabe lapha asiyekeni leyo nto leyo unyaka uqala soqaleni kahle sibe neqiniso la ukusummarize nje singaze sidle isikhathi kakhulu nedatha lombukeli la noma athiwa umuntu onesiphiwo sabantu abadala kufanele uthwase mina ngithi kubalele ukuthi oqala uzazi kunjalo okwesibili isisekelo sakho sibe kahle usekeleke ukushuthi wenzele imbeleko uregister esibongweni okwesithathu lidla igobonge uma kuthiwa ngempela nawe uyibona izimpawu ukuthi ufunele uthatha umsebenzi wabantu abadala qala egobongweni igobonga akusiza inkambi zethongo qala egobongweni igobongo ilona elikusizayo kusuka inkungu ilona elikusizayo ukwazi ukuxhumana nabantu bakho uxhumane nethongo lakho lihlungeke lichaze ukuthi liubani lifunani kuwena kufuneka uthwase ngoba uzolapha abantu noma uthwasela mhlambe ukhokho othize noma ukhokhokazi othize noma uba okwakufunela athwase wangathwasa uzothi uma uphothula bese uyaphindela futhi uyiphilela impilo yakhe nomali noma uthwasa ngoba umsebenzi lo ozalwe nawo yezwa lo nto leyo zonke lezi zinto lezi umbulelwe zona ngekhathi udla igobongo kufunela ithongo kumele lithi ufune uthwase likutshele futhi ukuthi yipi impande kufuneka uyidle nanokuthi malifuna uthwase kamuntu likutshele futhi likukhombisa ukuthi ikuphi la ozayo uthwasela khona yebo ukuthi ufike kwaSibisi kaBhovungani safike sakuhlazela amaphupho sase sikutshela ukuthi lamaphupho akho ngoba khona namaphupho achaza ukuthi umuntu ufuna adle igobongo lamaphupho akho lawa achaza ukuthi fanele udle igobongo asikho into ekubophelayo ukuthi wena sekufuneke manje umisele uSibisi igobongo cha kanjalo nala entwasweni mekuthiwa unamaphupho aveza ukuthi wena ufune uthwase akusho ukuthi ngoba uhambile wayohlola kumfokafuze sekufuneke manje uthwasiso yena ukuthwasa madoda awukuthwasa ngempela Bhovungani uqinisile lapho mnewethu kuyinto ejulile kakhulu akufanele ukuthi mina ngikubize ngoba nakuthole la kumina ukuthi wena kuzohamba isikhathi uthwase akufanele manje ngikubize ukuthi ke wozothwasela kumina mhlawumbe umuntu ubelethwe kuwena ngenhloso ukuthi azokhanyiseleka lokho kunjalo nje ubezothola ukukhanya ukuthi ikhona into enje kodwa ithongo lakhe alibonanga ukuthi khona impande la lene liyifunayo ilona lisazokwazi ukuthi ke limhole lo muntu ukuthi ke abantu abaningi ogobela abaningi bazongixolela kodwa bayakusho lokho bathi izikhathi azisefani njengamanje na ithongo ngeke lisakwazi ukuthi likhiphe endlini uhamba kodwa bakhona abantu abathi bona ithongo labakhipha endlini bahamba yebo kodwa futhi ke noma thiwa ikhathi ayisafani ithongo liyakwazi ukukhuluma ulele nje kunjalo alikhulumeka alingakhiphiki ngoba ke yabo manje usuthi into enye into futhi kuseyami mase ukhipha usuthinta indaba ukuthi bakhona abakhishwa ithongo ake sizwe lana ke likhiphe kanjani uyabo mnewethu umuke waphuma uhayize endlini waya kamuntu awukhishiwe ithongo ukhishwe ukuhamba olishawa yilowo muntu loyo ngeke uhayize uye kamuntu ungakazi uye khona angenza isibonelo mhlambe uhambile ngihambile mina ngaya kafuze ngayohlola wafike wena mengizohlola la wathi hayi Sibisi ugeza izandla la ekhaya muzohlola kunjalo ngayigeza izandla ngoba imikhuba bayayenza base ngihlala phansi uyezwa lona ungihlolela ngizothi mengihamba mase uthatha lawa amanzi anensila yami uwafaka okuhambile madoda
oludidiyelwe lelo gama athi lo muntu uma elishaya mase ziyavuka izinto lapha kuwena uhayiza ugijime uzongena la kube sengathi sekufanele uthwasa kanti abantu ababephuma bekhishwa yithongo babengahayizi mnewethu babephuma kungezwa kusha abantu endlini belele bavuka iminyango ivulekile why ngoba ubekhishwa yithongo ithongo alizwani ke nomsindo ithongo lizwana nokuthula masuhayiza ibheke leyo hayiza mnewethu mbukelo empunga yesithi TV ngiyathemba ukuthi uyezwa inhloso nqangi yale channel ukukhuluma nje isiminya abafowethu siveze ezinye zezinto ezicashile ukuthi asizicubungule uma ikenzeka kuwena yicubungule ungasheshi ukuthi uvela uyithathe nje kodwa yicubungule labe sikhona besichaza ngokuthwasa ukuthi ukuthwasa kwake emfashinini kangaka naku nathi sikhona siyabalekelela abantu kodwa sithwasa ngandawo sisebenza ngomoya ngiyafika ngikunikeza ulwazi la ngikhuluma eBhovungana izinto ezijulile kodwa ngikaze ngiye ukuthwasa nangu uBhovungana bayafika abantu ahamba ayekobageza bahlambulule zikhanya izinto zabo kodwa akakazi aye ukuthwasa uthwasiswa yini na yithongo lakhe akakazi aye kamuntu lokuthwasa kwalenkathi yanamuhla abantu bathwasa emva kwaloko bangasebenzi kukhomba kona kuveza ngokusobala ukuthi bathwasela into engekho umuntu athwase ade phila kahle impilo yakhe ivela ishone phansi nalento ukuthi ogobela abathembisa abantu ukuthi umuke wathwasa uzoba nemali uzoba rich ayikho leyo nto webabukeli bempunga yesintu ayikho leyo nto leyo kuthiwa umuke wadla igobongo izinto uzoba nemali hayibo igobongo lenza into eyiningabi umuntu igobongo ngenzeka kuthiwa ufune ulidle ngenxa ukuthi ufune kuhlambululeka abantu abakuwena kunjalo igobongo ngenzeka ukuthi mhlambe wazalwa wembethe uyayizwa leyo nto leyo uma wazalwa wembethe kufuneka ulidle igobongo uze nqamuke lenkaba lebese wembulwa ingubo yakho izinto zakho ikhanya igobongo ngenzeka ukuthi ulidle ngenhloso ukuthi ufune kutholakale ufune kuxhumane nokhokho bokhokho la abazofike bachaza inkinga yesibongo kunomntwana nje ngisanda ukumsiza mnewethu simmisele lona igobongo sammisela igobongo uthe umele idle igobongo wavundulula imfihlo zasekhaya ukuthi ugogo waphuma ekhaya kungafanele yayenza leyo nto okushuthi nomama naye uphilonge ekhaya naye umntwana yayibona leyo nto leyo okushuthi lapho lowo muntu leli gobongo leli inhloso yalo bekuwukuthi akwazi ukuthi lo ngoba ukhethiwe akwazi ukuxhumana nalabantu abadala ingwevu impunga zasekhaya zifike izobachazela konke lokho Bhovungana asinageqa amagula mnewethu asiba uma kuukuthi abantu bayakudinga Bhovungana bazokuthinta kuzona inombolo lezi mbukelo empunga yesintu TV yabo le nambolo lokuzibona zivela zithi ezika Bhovungana akuzona zempunga yesintu uma kuukuthi ufuna uBhovungana uzomthinta kuzona le nombolo lezi eziloke zivela la escreenini uma kuukuthi khona okuthile ofuna ukuthi akucacisele kukona uzokwazi ukuthi umshayele kuzona le nombolo lezi ozibonayo le screenini akucacisele uma kuukuthi futhi uyafisa ukuthi akusize uzophinda umshayele kuzona futhi inombolo sesiphetha Bhovungana Nkosi yami utholakala kuphi ngoba phela ukutholakala kukhiye kunomuntu ozoba nothando lokuthi afika zokubona ngokucaciseleka kokuthile emaphusheni njalo njalo omunye uzofisa nje ukuthi umsize utholakala kuphi so ngitholakala kwaNdengezi eKZN la esinenduba khona ke sisebenzela kuyona siphinde futhi sitholakale naseGoli endaweni ebizwa ngokuthi seKruger Store inamba ke lezi ehamba la ezokufona wenza ama-appointment asiwahlaziya amaphupho ku WhatsApp mnewethu ngike ngivuke kinama message mhlamba u18 bonke abantu ngicela ungihlaziyela namkhulu nakho asiwahlaziya amaphupho ku WhatsApp ifone number le siyisebenzisela ukwenza ama-appointment ngenxa ukuthi sinazi indawo esisebenzela kuzona siyakukhuthaza ukuthi abantu abafike la esisebenzela khona ngenxa ukuthi kuningi kubugebengu obenzekalayo manje la eminyango kodwa ke kulabo abakude nalezi indawo lezi engishilo la ekuhlaziyeleni amaphupho siyakwazi ukuthi umuntu simenzele iappointment ebese simhlaziyela over the phone ocingweni hayi ku WhatsApp cha kunjalo ngoba mnewethu kunomehluko phakathi kokuhlaziya iphupho liku WhatsApp nokuhlaziya iphupho ulizwa ulizwa umuntu engathi iphupho angalichaza ngoba iphupho lisho
izinto eziningi ezijulile umuntu kusuke kufanele ukuthi achaze kahle ukwazi ukumuzwa uzwe nomongo waliphupho ngoba iphupho umuntu akuyona into edinga ukuthi uyihlaziye ngenyama idinga ukuthi uyihlazile ngomoya kunjalo omunye abhale angaphelelisi ku WhatsApp uthi usuzama ukumsiza phina laphinde laqhubeka uthi wena usuyitshela ukuthi uhlaziye uqedile laphinde laqhubeka kwaqhamuka uma hawu uvela ubone ukuthi kosta kose yami no izona ke indawo esitholala kuzona lezo ifone number le ehambayo la noma le edlula la escreenini siyayisebenzisa ukwenza ama appointment mhlambe ngo WhatsApp nakhona umuntu angakwazi ukuthi enze appointment yebo ungayenza ngo WhatsApp i-appointment but ungalifaki iphupho ne-voice note ewu 10 minutes Nkosi yami asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi udlulisele nakwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Mina sengasengife mina